ngoba ngiyayisaba indlala. Indlala iyenza abantu bakhuluma ngamagama abantu ukuze badle. Indlala kuncane ukushona usisi wakho noma ubhuti wakho kade umkhavile. Uthatha i-death certificate hambe uyoclaim 150,000 ubuye uthule uyibuka ingane eshoda ngebhokisi. Uma ufuna ukukhipha imali encane ithi indlala kade ukhokha wedwa mningi lo 10 years ukhokha wedwa. Indlala ubuka ingane kasisi wakho ihluphe ungcwaba usisi wakho ukleme udle imali ngesidumbu sakho. Ngiyakutshela mina namhlanje wena uphephile kubantu ophila nabo. Uma nje bakathola i-offer right for wena you call. Kulabatabi nabantu abangikhonzela ukuthi babefuna ukungena bakhahlela mina bangena bona. Kanti indlela ongene ngayo uphuma ngayo. Ningathi thandana ingakafiki indlela phakathi kwabo. Funa ukuphela imali kuphele yonke into avuka unkosikazi athi myeni wami unjani ubonzo okay. La ngawe. Amagama wakhishwa i-resource. Akhishwa i-conviction. Ozane ngisisi. Kufike i-spiritual famine. Isikhathi sokwenjeza. Isikhathi sokuvusa konke wakudla. Uthi Nkosi, I have tested. Ngike ngadla kuleli bandla. Ngike ngaphila kuleli bandla. Ngike ngathathwa kwibandla. Ngike ngangcwatshela ibandla. Noma sikhona isazokhamba usuhlonipha uhambo.